Kona singagxeka sithi abana omiyane yabona ngoba thina siyibona siyabantu mhlawumbe nababuza nje ukuthi ukwani lokho yabo mhlawumbe sifana nemboni kubona ukuthi mhlawumbe sifana nomhlabathi onegolide ukuthi bafike bembeke bekhiphe lokho abakhiphayo okuyigolide yabona okunomsoco unomsoco wena ngithi ungadikibali namhlanje uma umyane beza kuwe ngoba ungasho abantu abanginakile abantu benganginaka kodwa bakhona umyane makuhlwa ngeke uzulale nje wedwa kuthuleke bakhona umyane bazofika mdaka baba befike bedonse okudonseka ngoba wayetshetha unalutho uthi uyahlupheka kodwa umyane bafikile ukuzokutshela namhlanje ukuthi kukhona okutholakalayo kuwe ukhona umsoco otholakalayo kuwe likhona igolide uyimayini wena ukuthi masulele befika umyane ukukhumbuza bese becule behlabelela behuba ihubo lokuthi safike endaweni enhle safike endaweni lapho sizozuza khona unenzuzo wena unenzuzo mntaka baba ungayibukeli phansi ungazibuki uzeye omyane bakhona ukukukhumbuza ukuthi unakiwe noma sebekusho ngamagama betha umuntu walutho awondli kodwa omyane bakhona ukuzosho ukuthi uyasondla thina uyondla lo muntu uyasiphilisa kunobantu obanakela njalo omyane obanakelayo obaphilisayo wena uthi uyilalele nje awunake lutho kanti usuyondla kanti usuyaphilisa uvuka usunamaqhuqhuva kanti kunomiyane okade ubaphilise ebusuku akade beqebhula ukubondleka ubona umyane bondlekile benonophele bebakhulu kanti uwe imisebenzi yakho unganakile ebusuku ngizothi kuwe uma umuntu ogubazelayo ebusuku oyimbozayo ngithi musukugubazela namhlanje ngoba uyondla uma ugubazela kunomiyane abasokolayo abalambayo ngenxa ukuthi uyagubazela musukuba ungoqo nawe ube ugombela kwesakho ungafuni nawe nomsoco okuwe musukuba ugombela kwesakho musa ukuba selfish namhlanje ngizothi iba selfless uthi omyane badle vumela omyane badle baphile wondle usize emphakathini kube khona ichazo libambayo noma engekho okubongayo kodwa hayi ukuthi akubona omyane bayabona ngisanda ukuthola nje ngenza ucwaningo ukuthi omyane abamuncu umuntu masefile ngakho uma umunco womyane bonga ukuthi usaphila bonga ukuthi kuwe kusekhona ukuphila thana inkosi ngiyabonga ukuthi omyane basangimunca omyane basangimpompa omyane basangimonyula okusho ukuthi ngisaphila